Okay, shoot la izowenza le t-shirt efake ngiyigqoke la namhlanje. Nayindwangu. Esamisha indwangu ngathi ziyaphexa cala kule game now boy relaxa phethe nabantwana bakwazi nokuflexa ungayikhohlwi impahla yokuthenga esamisha indwangu ngathi ziyaphexa cala kule game now boy relaxa phethe nabantwana bakwazi nokuflexa ungayikhohlwi impahla yokuthenga othi ngikhuza sibara yekela ukushela kudinga sipush le ngane Ukuthi angikwazi ukushutha kahle la ngibe ngisebenza. Ngiyahalela ukuthi ngabe ngiyaveza yonke iprocess kodwa zilungise. So ngizoqedela sona wena. Skip indoma ngisigqokile manje. Great. Hey, Black Muddy TV, forget subscribe on that shit, so don't miss out, bringing you some juicy content in your mobile, boys all over your. They're recording 14 tracks with Amahooks out 7 from Black Muddy, Amahooks out 5 from AAA, my verses out 14 from AAA, my verses out 9 from Black Muddy, and my verses out 4 together. Saphuma nengoma ezo 14 sadropa iskeleton 2 i-reception isharp siyabonga siya-appreciate kwangempela. Too bad ukuthi u-AAA angimtholi namanje bengithi le video ngizoyenza naye but akatholakali saba nje inkinga nje zokuba mdala but as isikhathi siqhubeka khona i-content esizoyenza naye and then bese siya-uploada. Siyabonga kakhulu for i-reception nangendlela abantu abaningi abayijabulela ngayo project ukuthi isalele nangakuthina kakhulu ukuthi senze more. Nami iqondane kambi ukuthi ivele yafika kade bengisabhizi kade nginomcimbi futhi nasekhaya le emakhaya abaningi mcansi babonile izithombe kuposter sikwabile yonke into sacula nje kwagcina kuyimina ngedwa ejulukayo futhi esontweni somehow. Mhlawumbe ngoba kade ngagcina I don't know but nje 2 minutes ubumkhulu bese ngijuluke ngimanzi engekho sure ongilame idoze ngokujuluka but it was nice sihambe kahle sabuya kahle. I-project idrope ngayo leyo weekend and hayi ngaleyo weekend. I-project idrope a week before ngiye emakhaya ngangitshela ukuthi ngizokwazi ukuthi mhlawumbe update abantu nge-feedback ngayenza i-clip nyana yoku-appreciate nje ukuthi ngiyabonga. Anginama-views atheni vele okwamanje sa-planting phase but ngiya-appreciate ngempela ngiyabonga. Ngibonga angiphezi angiqedi kuyo cela vele singene kuyona i-project right now because ikona bengifuna ukukhuluma nangakho kakhulu lokho ukuthi why kuyi-skeleton and why kuzoba igama elilodwa nje. Ingoba ngiyayithanda lento like i-series ukuthi kube khona umsebenzi thizeni esiwenzayo noma engikwenzayo ozoba ne-consistency thizeni. So reason why kukhona i-skeleton bese kuba khona i-skeleton 2 and i-skeleton 3 isizoba khona definitely sure. Uthiwa manje sashaya ama-budget because kuyabizwa ngempela ukwenza music. Kufani yes but kuyakhosta ngendlela eningi ukwenza more content nje kuyakhosta. Reason why lama projects ebizwa nge-skeleton is because i-support structure yomuntu isona skeleton sakhe and noma esengcwatshiwe i-skeleton isona esiphuzayo ukuphela if ukuthi sizogcina siphelile yabo. So sifisa ukwenza i-art ezokwazi ukulive longer than us noma sesingasekho nanokuthi si-skeleton because we're not too flashy. We are not so flashy but siyaflexa if kumele siflex yabona because into esiyenzayo le and le nto siyenza kalula. I hope you know sastripa kakhulu endlini upload. So that's why sibiza nge-skeleton kukwena
kukwenza i-pronounce kanjani. Enye into ukuthi angakazi ukuthi i-project yami i-trap out ngizoyidropha nini, but isiphelile nayo njengoba ngangi-announce na the other day ukuthi isiphelile nje. Yonke into sengiqedile kwi-recording side. Indaba ye-cover art bengakayenzi, bengadecide ukuthi ngizoyenza kanjani, but bengisacela ngizowaposta because nginama-concept ayi-few and then bese abantu bayavota ukuthi mhlawumbe yiphi abayithandayo, yiphi mhlawumbe ababona ukuthi ngingayisebenzisa because bengifuna ukwenza ne-merchandise. Nakhona for i-Skeleton 2 ngiyenzile i-merchandise ukuthi kusayi-budget okwamanje, but i-design nansi. Njengoba niyibona ukuthi isayi-concept, into esayinkinga nje i-budget ukuthi sikwazi ukuyiphrinta yonke lento nane-rollout ukuthi abantu bazoyithola kanjani, izobiza kanjani, nje yonke leyo nto leyo. But khona umsebenzi usaqhubeka. Sacela ukuyiposta i-Trap Out 2 ama-dates mhlawumbe ebengicabanga ukuthi ngingayidropha ngawo, and then abantu bese bayangitshela ukuthi mhlawumbe bona basuggesta ini, and ngizowaposta nama-snippets azi ingoma so that abantu bezoyifeel ukuthi labe i-project kanjani. Ayifani nale ade siyenza sino-Triple A, le siyenze soba u-2 kuphela, unlike futhi le siyenze yokuqala. Le yokuqala yayinengoma I think ezo-7, 8 angisakhumbuli kahle, and yayine-feature yodwa from Exotic. Then Trap Out 2 yona i-personal and isukela nakhona kwi-Trap Out le yokuqala, so nakhona i-series. Ngiyanqina lokho ngiqamba amagama ahlukene for ama-project ami and vele ngingazi ukuthi ngizowaqamba ngithini, kanti vele ngiyayithanda into ama-series. So izodropha nayo, ngizo-announce ama-dates and bengifuna ukudropha ne-merchandise nakhona. And for ama-bookings ningathinta i-page le FRMRF on Instagram or ni-DM mina directly ku-Instagram naku-Facebook or ku-WhatsApp. Inamba yami ngiyayiposta even ku-Facebook ngenxa yomsebenzi lo wey'mpahla zokugqoka. Nakhona if uthi ufuna ukuthungisa something ngingaku-text because nama-costumes ngiyawenza for ama-performers and for ama-collaborations, kakhulukazi ku-music kumahhala for mina. Angazi Triple A because njengoba ngisho nje ukuthi bengithi ngizoyenza nayo le video, but for mina kumahhala. The reason why kumahhala ingoba ngithanda uku-owna i-share yaleyo property esuke siyi-creator soba u-2, so angiyithandi indaba ukuthi ungikhokhele bese ingoma kube yakho. Ngifuna kube yethu soba u-2, yebo leyo nto, ukuze mawuthi eat sit sonke. Great. For ama-bookings ningasithinta indaba yama-fees soyikhuluma lapho ukuthi hamba kanjani, and nama-collabs nakhona ngasithinta nasepagini lethu i-FRMRF 031. Great. Awukho kutheni yazi this time around bengifuna ukukhuluma ngakho, but sacela niqhubeke bafethu nisupporte kulo music wethu. Siyawuthanda kakhulu ukuthi yes salokho esishaya ama-budget and ama-music videos azoshuthwa namaduze azodrop, no-music nawo usazodrop uyeza omunye samo, ney'mpahla nazo ziyeza. And please like, comment and subscribe. Uyishare futhi nale video unganqeni. Great. I'm a dog, Scooby-Doo, and I love Shaggy. What I want is what I get.